Lo mfula lo injasuthu la kusemshwathi New Hanover ngaphansi kwedistrict yomgungundlovu. Lo mfula lo einsukwini emasontweni ambalwa edlule kwenzeka umonakalo omubi la. Kuvele izulu lana nje isikhathi esincane. Malina izulu umfula wagcwala wagcina usuchitheka. Mawusuchitheka ke wawusugcina usugudla kule mizi. Sugudla kule mizi le. Othema ukudla kule mizi le umonakalo wenzekile kugcine kunabantu abathathu abahambe namanzi. Einsukwini ezimbalwa kwenzekile lokho kube khona umuntu otholakalayo oyedwa. Kwase kuthi einsukwini ezimbalwa noma kuthangi kube khona ke laba ababili abanye baphinde batholakala ke ezantsi nawo lo mfula. Udaba lakhona luthi abantu sekuyisikhathi sokuthi manje uma uzokwakha uqala uyibheke ngempela indawo ozokwakha kuyona ukuthi isimo esinjani. Angithi lo mfula uyabona ukuthi mncane kanjani uma ubuka kungonakele lutho, hayi ngoba kade kunezikhukhula. Into eyenzekalayo ke ukuthi ke ngokuguquguquka kwesimo sezulu utho ukuthi izulu lizohlala isikhathi eside lingani, malihlala isikhathi eside lingani le mfula le ebikade ikhona nemhosha igcine ke sivalwe ihlabathi, yavalwa amatshe, yavalwa zihlahla. Bese uthi makufika isikhathi sezulu lina izulu amanzi asefuna indawo la azohamba khona thokuthi akasayitholi indawo la azohamba khona. Ingaleso sikhathi ukuthi umfula ke uzovele ube mncane kunalokho okujwayelekile. Avela amanzi achitheke mase echitheka asezogugula yonke imizi esondelene nalapho. Okunye into eyenza ukuthi umfula uchitheke sokuthi umfula mhlambe unejika yabo mawune sharp bend uthi ukuthi amanzi asakwazi ke ngenxa yesimo sezulu ukuna kwazi awasakwazi amanzi ukubamba ibend asevele anqamulela. Yezinye zezinto enye yezinto enza ukuthi ke umfula ugcina usuchithekile ukuthi imfula mayizohlangana ibe u2 ibe yithi kanje omunye uqhamuka ngapha bese uyale omunye uqhamuka ngapha utho ukuthi oyimain unamandla kakhulu lo awunawo amandla okuphusha lamanzi lawo manzi azogcina echithekile avela sabalale bese kuba nomonakalo ocishe ufane nalo. Okusho ukuthini ke kudinga ukuthi manje sigcine sibala ukuthi yazini eduze namanzi eduze nomfula kufanele ukuthi ungakhe eduze komfula bakithi uphumphele lapho njengembewu yamazambane kuyosilekelela kakhulu lokho. Kodwa ke angingawageqa amagula angithi ngithathe inkulumo kunenkulumo engikhulume nomnumzane uMbili oyinhloko yomnyango wozokuhlaliswa kwabantu kwaZulu Natal kwaZulu. Umnumzane Mbili ukhulumile kakhulu ngalolu daba. Walichaza ukuthi yiziphi izinto ababona ukuthi kufanele ukuthi zenziwe ngalabo abantu abahlala eduze kwalolu sebelo lomfula. Njoba seshilo ukuthi ke abantu ekade abagukhulekile abahambe namanzi noma betholakala sebebhubhile kodwa sebagcine betholakele laba babili kuzokhulunywa ukuthi ke umncwabo wabo unini makusomluka isonto sizozwa kahle ama confirmation. Kodwa njengamanje ake sithathe ke inkulumo kaBaba uMbili esithatha esibeka ukuthi kuzokwenziwa njani ngabantu abahlala la nabalinyalelwe impahla la. Asimlalele uMr Mbili. Mr Mbili awusithathe usibeke ukuthi umonakalo owenzekela yini idepartment ezoyenza. ESouth Africa sinenkinga ke manje sesino colonizer omusha. Yazi sasithi siphumile obandlululweni. Sekufika isimo sezulu manje siyaguquguquka. Ucolonizer ofica ulele endlini avela athathe nendla athathe yonke into ukudestroy yonke into. Uthi ngalesa simo salapha eNew Hanover eMshwathi lapha sibone khona amanzi engena endlini abantu belele ihamba nabantu. Ithini khona into eyenzekala nenzalo? Asibonge nongalo. Njoba wazi ukuthi bekade sinomhlangano eMshwathi. Yes. Kwavunyelwana ukuthi abantu bazokwakhelwa izindlu zesikhashana. Yes. Izolo ke sinomeya besinomhlangano nabantu abakhe lapha emfuleni osebeni lomfula. Yes. Nabantu abarentisayo osebeni lomfula. Besinomhlangano ke nabizolo. Sikhulume kahle nabizolo. Izinqumo ke sizithathile. One sithatha isinqumo esithi akekho umuntu onelungelo lokuthi abe nemqasho osebeni lomfula. Yes. Sase sithi bonke abantu abaqashile abahambi bayofuna imqasho
endaweni ephephile. Yes. Ngoba uma ngabe kube nesimo se-disaster Yes. kwatholakala ukuthi wena buqashile ngoba indlu yakho phela isuke ingalimele asikwakheli indlu wena. Yes. Uma kade uqashile sithi hamba uyoqasha kwenye indawo engenayo inkinga ye-disaster. Yes. Sivumelana kanjalo isinqumo sokuqala sesithathile leso. Yes. Isinqumo sesibili esibaluleke kakhulu ukuthi bonke laba bantu abakhe lapho sebeni lwemfula bavumile izolo ukuthi bazimisele ukusuka uma sibatholela indawo. Yes. Njengamanje yonke leyamndeni sizoyakhela izindlu zesikhashana ngoba nendawo ikhona sibasuse bahambe bayokwakha khona. Bacelile ukuthi before sibasuse bayocela ukuthi baqaqa amawindi sathi asinankinga niyokuthatha konke nikuthathayo kodwa sinihambisa endaweni ephephile savumelana. Okwesithathu kunabantu imizi ewu4 ekhona osebeni lwemfula kodwa imizi eyakhiwe uhulumeni ngoba ngalesa sikhathi kwakhiwa wawungabonakali lwamfula ukuthi uzoba nenkinga. Njengamanje sisabuyele emuva ke sizoyixoxa indaba yabo ukuthi sizoyimisa kanjani ngoba umthetho awusivumeli ukuthi umuntu simakhele kabili. Yes. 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 Manje sinenkinga ke kodwa sithe sobuyela back sizoyixoxa ngenhlanhla bekade siseParliament namhlanje sikhuluma neParliament safa sayibeka le ndaba noMthombeni ukuthi enye yemithetho efuna siyibuke le ukuthi uma unongalo simakhela umuzi bese ashawe idisaster umuzi wakhe uphele nya senza kanjani uma ngabe sinobufakazi bokuthi noba sasimakhelile kodwa umuzi wakhe ubhidluze idisaster ngesikwazi ukumakhela kodwa ke uyawazi umthetho into yothatha isikhathi kodwa sifike sayiraise eParliament. So labantu aba4 sizazobona ke njenge department ukuthi senza kanjani ukuthola ama donation abantu abathi bangakwazi ukubakhela ngoba sikubona futhi kuyicala kuthina ukuthi siyobashiya abakhe lapha makubuya idisaster beba nenkinga inkinga leyo. Bese kuba nemizi ke nongalo wabona lapha engaphezulu komgwaqo ikude yona nomfula. Yes. Kodwa uma lini izulu kugcwala amanzi endlini zabo sitheke sizothumela onjiniya abazohamba bayohlola ukuthi yini enza kugcwala amanzi endlini zabo nanokuthi yini esingakwazi ukuyenza. So ke ngicabanga ukuthi siyababonga abantu basemshwathi ukuthi basivumele ukuthi asikho nesidingo sokuya enkantolo. Bazivumele bona ukuthi siyabasusa osebeni lwemfula. Mhlamba siyibeke le ukuthi siyacela abantu bakithi ukuthi uma bakha bangakhi ezindaweni ezine disaster noma eceleni kwemfula ngoba ekugcineni ugcina usulahlekelwe isihlobo sakho noma sekushone wena. Siyabacela nje abantu bakithi ukuthi laba bakhe eduze komfula abaphakamise izandla ukuthi bazimisele ukuthi uhulumeni abasuse eduze komfula sibone singababeka kuphi endaweni eziphephile. HOD hloko yomnyango uMr Mpili eKZN sithembe yena mase kunezimo njengalezi sithembe wena. Siyabonga kakhulu sithembe wena. Siyabonga Hayi lamagama kodwa sithembe wena. Siyabonga nongalo. Thank you so much.